ake siconfirme ukuthi ama carbon atoms alingana lapha 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, athi ngicheke la 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Okay, ase u9 ngeke angafuna abe u9, ngifuna nje abe u8. Mhlawumbe uzoluphuza lo. So ngizoshintshalela ngiyenze u3 la, yeah. Bese ke lesekugcineni le carbon lesekugcineni ngiyisuse ngifake bani uhydrogen. Okay, ake sibuke lapha lana lo 1 2 3 4 5 6 7 8 unama carbons awu 8. Uzokhumbula ukuthi uma i-molecule inama carbons ikakhulukazi alkene, alkene, alkyne. In the case of ama alkanes, if i-carbon iyodwa sithi mekuyi alkane methane, uma ewu2 ethane, ewu3 propane, la mangaki awu 8. Futhi ubalwa u-octane ngoba in between ama carbon atoms kunani kunama single bonds. Futhi yini manje lo u-octane. La bengikhona njalo ngisekuthenini mawuname wenze njani lokhu simple lapha ya. Mawuname ke ama organic molecules ikakhulukazi ama hydrocarbons, ama alcohols, ama haloalkanes, nama carboxylic acids nakhona kuyangena, ama aldehydes, ketones. Khona into engayibalanga ke iyodwa leya functional group, ngizoyichaza nje later uma ukuthi ithuba liyavela, kodwa ngisale sengisho nje ama esters wona kangaka 10 ama esters uwona uzakheke sidinga i-alcohol ne-carboxylic acid, kodwa kwamanje angikho lapho. Ake sibuke la ngoba sinafu nelokhuzana. Into engifuna silokhuze la ukuname. Uyabona makuthiwa name, angithi rule number 1 uthi identify the longest chain.